Imini Sabatha ibenhle babangcwele. Zovula ngehlabelelo 7:3. Yakholwa kuyise onamandla yakholwa kuyise onamandla omdali enabumoya
Sibonge. Amen. Ngiphethwe umkhuhlane angazi noma ngizokhuluma kahle. Isihloko sale nkonzo sithi selithethiwe icala emhlabeni wonke. Leli isonto lokuvalwa komhlangano kaYehowa oqale ukungena ekuqaleni kwenyanga kaOkthoba. Uma kungena umhlangano, ingilosi iyaye isikhumbuze ukuthi asicele uShembe asivulele umhlangano. Kanjalo futhi uma sekuvalwa umhlangano, ingilosi iyaye ithi asicele kuShembe asivalele lo mhlangano. Nempela siyayenze lokho njengoba sifundisiwe. Usiko lokuthi uma sivula noma sivala umhlangano, sicele uShembe ezosivalela. Kulusiko lwaleli bandla eloqhutshwa noma thina singasekho emhlabeni. Ngoba ngisho ngesikhathi kababa ilanga sasikwenza lokho kukhuluma ngangigwejwayele ukukuzwa kukhulunywa inkosi ilanga. Kwangalokothiwa sivale umhlangano lingakafiki izwi lasezulwini elithi asiwuvale. Izwi lalifikela kuyo inkosi ilanga. Ngiyakhumbula ukuthi kwake kwaze kwaba phakathi kwa-August sisemhlanganweni ethu baba ilanga alikafiki izwi elivele ezulwini elithi akuvalwe umhlangano. Namhla lesenzo sesivuswe ingilosi. Sengathi singahlala sikwenza lokho kuleli bandla. Noma ngokwasemhlabeni kubukeka sengathi leli bandla liholwa yithi. Kodwa kumele sihlale sazi ukuthi leli akulona ibandla lomuntu, kodwa libandla lasezulwini. Liqhutshwa ngendlela yasezulwini. Yikho kwathunywa ingilosi ukuzolihola njengoba kwakwenzeka kubantwana bakwa-Israyeli ukuthi baholwe ingilosi. U-Exodus 23 verse 20-23 uthi uYahuwa kuMoshe, bheka ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni futhi ikufinyelelise endaweni engilungisileyo. Ilalelisise futhi uyithobele, ungayivukeli, ngokuba ayikukuthethelela iziphambeko zenu, ngokuba igama lami likulo, kusho uNkulunkulu. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, wenza konke ekutshela khona, ngiyakubazonda abakuzondayo, ngibe yisitha sezitha zakho. Amen. Kubalekile lokhu kukhuluma sengathi sonke singekhona ukuthi sethengisiwe ukuthi uma silalela ingilosi ukuthi thina uNkulunkulu uyoba yisitha sethu. Kodwa uma singayilaleli uyena uyosishaya. Abantu abaningi abakwazi lokho.
uma ngikhuluma bavele belwe nami becabanga ukuthi ngenza noma yini engayithunyiwe ukuthi ngiyenze. Ayikho into ethokozisa ukuba kuthi uma welulekwa ingilosi nawe bese wenza njengokwelulekwa kwakho, ngoba uyayiwazi ukuthi nalomuntu wasezulwini ukweluleka ngoba ekuthanda esakwethemba. Ingilosi yasithanda kakhulu. Kuleli sonto bengithi angizukusina ngoba ngizwa ukuthi angiphilile kahle, kodwa kwafika ingilosi yathi angisine noma ngingaphilile, ngimsinele obongekayo, ngoba naye uyajabula uma esibona simsinela. Ithi-ke ingilosi, sekunabantu abaningi ezulwini esebefisa ukubuya beze emhlabeni bezosinela uJehova. Sebeyabona ukuthi ngenkathi bese lapha emhlabeni abaningi babesina, kodwa bengaqondi ukuthi uma usina usuke ungasineli ukuba ubukwe, kodwa ngokusina usuke udumisa uJehova. Njengamanje kukuleli bandla kuphela lapha okugcizelelwa lokho. Ukusina asikwenzeli ukubuka ngabantu, kepha sisuke sidumisa uJehova, sibabaza ubukhulu bakhe. Ithi-ke ingilosi, iningi lamaNazaretha lize lidlule emhlabeni lisinela abantu, kodwa nina niyaqonda ukuthi nisinela uNkulunkulu. uJehova umgidi wenu ngaso sonke isikhathi uyawubukela, kanye nezixuku zasezulwini, ngoba uyabona ukuthi sifundisiwe ukusina kwasezulwini. Uthiyelo umuntu wasezulwini, kodwa amabandla amaningi athe uma esephambi kwaNkulunkulu awaze umdali wenama ngabo, wawufulathela umdudu wabo. Uma ulikholwa la ngempela ukunake konke okwenzekayo kuleli bandla. Kwake kwathi kungumgidi ngase ngiya eThekwini kunomhlangano enginawo nomunye umuntu. Ngathi ngibuya ngathola ingilosi sithukuthele iqhuma, yathi uyazi yini ukuthi ushiye inkosi ilanga iyodwa ibukela umgidi? Wena waya emhlanganweni wakho, umshiya kanjani yedwa ubaba emgidini bese uya emhlanganweni yakho? Namhla sengiyazi ukuthi noma ngisina noma ngibukela umgidi, kodwa nayo inkosi ilanga isuke iphakathi kwethu. Amen. Ithi-ke ingilosi kimi, yana emgidini uyosinela uJehova, uzophiliswa yikho lokho. Amen. Ngenkathi ingilosi ikhuluma lokhu, ngivele ngafikelwa umunyu, ngakhala. Ngakhumbula ukuthi lapha ekuphakameni kwakunenkosazana endala eyayisina kakhulu, sengiyikhohliwe igama layo. Kwathi isigula yathi ayithathwe ihlaliswe phandle ibukele amakhosazana esina phambi kwayo. Kwathi uma izintombi zasekuphakameni sezijika phambi kwayo,
yasina ngamahlombe kwangathi isizondisa. Kwathi lapho ehla khona amahlombe kanti sekuphuma umphefumulo. Umphefumulo waphuma isimo. Uma sithi izindlamafa zongena ngokusina emasangweni, makabongwe uJehova, sisuke sisho into enjena. Benginomngane waseCameroon engazi ukuthi saba ngabangani kanjani na. Wathi nje uyazithanda izintshumayelo zami. Kodwa angazi ukuthi wayezithole kanjani ngoba angimazi. Futhi izintshumayelo zami ziba isizulu. Kodwa ngelinye ilanga ngonyaka odlule sibe sesikhuluma kabanzi naye ngoSister Celestial. Ngathola ukuthi akayizwa nakuyizwa indaba yalomprofetikazi. Embiza the false prophet noma ngomprofeti of doom. Ethi ivangeli lakhe ngelokusabisa alikhulumi ngothando esathandwa ngalo ngokufelwa nguJesu esiphambanweni. Ngathi uma ngithi ngiyamqondisa ngehluleka ngase ngiyamyeka. Kodwa egcineni ngathi ngiyadabuka ngoba leli qiniso uyolibona ungasakwazi ukuphenduka. Leli vangeli lakho uzohamba uhambe ulibone ubuze balo. Ngase ngiphumela obala ngithi uma ungazimukeli izimfundiso zomprofeti, izimfundiso neziprofeto zalomprofetikazi, ngibona kumele sehlukane. Ngoba okusho ukuthi ayikho into yokukholwa engizokhuluma nayo. Ngehlukane nalensizwa ngonyaka odlule. Kodwa manje zonke lezi zinkinga owathi uSister Celestial uthe uNkulunkulu zizokwehlela iJamaica ngenxa yezono zabo seziyabehlela njengoba uSister Celestial wabatshela. Manje into eyenzeka kuleli yalizwe angifisi nokuyicabanga. Sesilokhu sibona imibhalo ethi pray for Jamaica. Ngase ngithi ngenhliziyo, kanti bayamazi uNkulunkulu lo abahlale behlekisa ngayo. Ayikho into engihlubula njengomuntu ohlekisa ngoNkulunkulu. Ngibe sengimenzela iWhatsApp ngamkhumbuza ngakho konke engamtshela khona okwakukhulunywa uSister Celestial ngokuzokwehlela leli yalizwe manje sekuyabehlela njengoba kwakunjalo. Likhona futhi izwe laseAmerica uCelestial obekhuluma ngalo sekwenzeka yonke into ayisho. Ngabuza ukuthi manje uzokhala kubani ngoba nikhuziwe nazenza isihlakaniphi nithuka nihlambalaza isithunywa sikaJehova. Sesikhathele ngabantu abeyisa uNkulunkulu kuthi uma uNkulunkulu esephendula bese belokhu bethi pray for Jamaica, pray for America. Abantu abangafuni ukulalela bedelela uNkulunkulu, uJehova uzobashaya kabuhlungu. Ngakho ke uma uNkulunkulu esebashaya, thine esimesabayo uNkulunkulu abasiyeke phansi.
lokhu kuhlakanipha kwabo phezu kwaNkulunkulu abaqhubeke ngakho. Kade ngizwe nje i-alien lithi bethi bazothatha lonke lelizwe. Kade basitshela ukuthi we created by them. Sadalwa yini. Ayikho futhi into abazoyenza ngoba vele basho ngoba behlaniphile kunathi. Sebethi basidala. Mina kodwa ngidalwa ngama-aliens. Kade ngibona kwamanye amazwe afana no-America kuwa isichotho samatshe amakhulu isimanga efahlaza umzimba namawindi ezimoto. Njengoba kade ngisendlini nje kade ngibona kuwa izimvu emkhathini. Nofisha abakhulu beshaya imoto zife. Abakhulu abangangoshaka. Ngoba banofishi abangangoshaka bewa bekhamba emkhathini bebaleka abantu. Bonke abantu bayasho ukuthi isichotho esingamatshe angaka asikaze sibe khona emhlabeni. Ziphelile izimoto. Zibulawa isichotho. Mangithi ziphelile ziphele ngempela. Abanye abantu abazi nokuthi sithini. Kwezinye izindawo kuwa emkhathini izimvu, izilwane zasendle, ofish, izingulube, nabantu abakhulu beqathaka emkhathini bewela phansi kodwa bengafi. Abakhulu abantu. Wonke umuntu umangele ukuthi kanti kwenzekani emhlabeni. Abantu beshawa ngabantu abawa emkhathini. Abakhulu bewe bebhuquze phansi. Kodwa thina esihlale esilalela izintshumayelo zika Sister Celestial akukho kusimangazayo. Futhi okukhulu ngokuzayo. Mina lokhu ngahlangana no Celestial ngizilalela zonke izintshumayelo zakhe. Yonke lento eyenzekayo wayikhuluma bemhleka kakhulu amaKristu. Emhleka amaKristu amanye umthuka ngenhlambe ezimangalisa amanye enza inhlekisa ngayo njengoba benza inhlekisa ngathi nje amaNazaretha. Nalomkhumbi mkhathi olinganisela ku-3,000 kilometers, not kilometers, but miles ubude, nohamba u-43,000 miles per second. Siyawubona futhi siyezwa ngayo. Kale ngifunda nje manje sekuthiwa lo mkhumbi u-49 miles i-diameter yawo. Angazi noma bangaka abantu abayazi i-diameter. I-diameter uma uthatha ibhola njengoba lingaka lokhu uzaphakathi i-diameter leyo. Kuthiwa u-49 miles. Kusho ukuthi nje i-diameter yayo ingangoba mhlawumbe usuka lapho elwandle. Angazi noma kuseduze nelwandle, kuseduze futhi elwandle. Esingakwazi ukuthi uma uwela emhlabeni sosala sibe bangaki kulo mhlaba. Ngoba bathi uqondela emhlabeni. Futhi ama-aliens akakufihli ukuthi afuna ukuthatha lo mhlaba. Sibuswe ngoba thina sikwazi ukubusa abantu. Bathi sihlula. Sinomhlaba omuhle. Kodwa asikwazi ukubusa. Thina ukufa nokuphila kwethu into esinganandaba nayo. Ngoba sihlala uNkulunkulu. Uma sifile kobe kuyindalo.
kodwa siyakholwa ukuthi akho zifo kwazimanga ezosehlela ngoba thina sembethwe nguJehova. Amen. Uze wathuma ingilosi phakathi kwethu. Ushembe uzosivikela. Amen. Ngiyamangala ukuthi lezi zinto engikhulumayo nizazi. Kodwa abelungu abalali. Nento abayibona izokwenzeka. Neyenzekayo kwamanje. Helili America. Yini ongayesaba uma uhamba noNkulunkulu? Inhlobo yesilwane ongasesaba uhamba noNkulunkulu. Inhlobo yokufa ongakuhlasela uhamba noJehova. Akukho. Ngoba ayikho into engaphezulu kwaJehova. Angazi noma phakathi kwethu ukhona yini onovalo. Kepha mina anginavalo. Ngoba ingilosi kaJehova yasifakazela ukuthi abasemazulwini basithanda, basithuzela. Lokhu sakubona mhla kufa abantu abaningi bebulawa yiCOVID-19. Yathi uma ingilosi isitshela ukuthi thina nemndeni yethu asingafi ngoba sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Nempela kwaba njalo. Saphila. Abantu nezikhulu zomhlaba ziphoqozela phambili kwethu. Bafa odokotela, bafana, bafa amakhosi, bafa. Sosala sophila ngoba sesithenjisiwe ingilosi ukuthi sizophila. Amen. Yini ngempela ongayesaba uma uhlala ngithi? Uma abantu bekuphikisa kukho konke okukhulumayo, uyadinga ukuthi kwesinye isikhathi ubanike ubufakazi obungaphikiseki. Njengamanje sisekugcineni komhlaba. uNkulunkulu uzokhipha amabele emakhobeni. Noma uzokhipha amakhoba emabeleni. Uzohlunga. Lesi isikhathi sokuncipha kwabaprofeti bamanga. Ngoba okushoyo kumele kube nesiqiniseko. Yabona nje baningi abaprofeti bamanga kodwa basitsheli nganathi umphumela umkhathi ukuthi uzogcina kuyisina kanjani. Abasitsheli ngani abaprofeti bamanga? Usesiya ukukhulumile ngalento kodwa bona bakhuluma. uNkulunkulu abasitshela ukuthi lamatshe mangaka ehlela emhlabeni nezimbuzi nezimvu nakho konke lokho kuyisima kanjani. Abasitshela ngoba bafundisa ngevangeli lothando. Kodwa manje asasiboni lolu ivangeli lothando. Nalo Jesu abakhuluma ngaye asamboni bethu uyeza. Sebe akasezi manje sebethule bathi uNkulunkulu useshilo ngomlomo kaSister Celestial ukuthi onke ama-fake prophets nabaqamba amanga egameni likaJehova bazohlala obala. Nakuleli ibandla lethu kuzohamba hambe kusho ukuthi ubani othi uNkulunkulu. Amen. Kuzokusho. They like it or not. Kuzokusho. Akudingi ukulokho siphikisana ngoba uSomandla nguye ozoshaya emhlolweni. Ngithi mina lapha ebandleni likaJehova uNkulunkulu uzozibonakalisa ngathi ukuthi thina esihamba ngendlela kaJehova. Akuzokulokho ukukhuluma sikhuluma ngomlomo. uNkulunkulu yena uqobo lakhe uzokubonakalisa lokho. Ngoba thina sihamba noNkulunkulu. Amen. Asikho isidingo sokulokho siphikisana.
ngoba isenzo esizokhomba indlela eya ezulwini. Sithi ngubaba mkhulu okhomba indlela eya ezulwini. Amen. Abangahambi ngale ndlela yokukholwa esinikwe nguShembe, bengamaNazaretha noma bekwezinye izinkolo, okusala ukuthi isihlungu sizohlunga. Umkhokheli wathi uma ezwa ukuthi inkosi ilanga ihambile emhlabeni, wathi mina angifuni ukukhalela inkosi yamaNazaretha, kodwa ngifuna ukuyihlangabeza ezulwini nabangcwele. Wathi uma ehamba emhlabeni engasikwa emakhazeni, angcwatshwe ingakafiki inkosi. Kwenzeka isimanga, lo mkhokheli kwasa ngoLwesine engasekho emhlabeni. Wafihla ngoLwesihlanu njengokucela kwakhe. Yathi ifihlwa inkosi ilanga ngeSonto, lo mkhokheli wabe esesezulwini esehlangabeze inkosi ilanga nabasezulwini njengokucela kwakhe. Amen. Washo njalo umkhokheli wenkosi ezwa kuthiwa babili ngihambile emhlabeni. Kodwa mina ngizokhala, mina ngifuna ukuya ezulwini ngiyomhlangabeza nabangcwele. Wathi nje uma uNkulunkulu engithatha manje niyongifihla, ngoba ngifuna ukuthi ethe fihlwa ubaba ilanga ngibe ngimhlangabeza ezulwini nabangcwele. NgoLwesine wavuka esethuka bengaguli. NgoLwesihlanu wafihla. Sathi sifihla ubaba ilanga ngeSonto wabe sesezulwini. Mina-ke ngifuna abantu engibaholayo bebe njalo. Ngihola abantu abazoya ezulwini. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi kuleli bandla zibe khona izindlamafa zezulu ezizoba nesibindi sokuthi uma zithi intaba dilika, ngempela idilika intaba. Abantu kumele bazi ukuthi sihamba noNkulunkulu. Okuzothi uma simkhonza ngokweqiniso esenzele izimangaliso. Nangu uDlomo, ukhona uDlomo? Akekho uDlomo? Semnyama. Akavele uDlomo. Waza Dlomo. Nangu uDlomo. Uqala lapho Nkosana. Ubasi wakhe wahlaselwa yiCOVID-19. Kwafanele afe, naye sebona ukuthi vele uyafa. Kodwa uDlomo wathatha ingubo emhlophe waya kuye. Wathi ngegama laloNkulunkulu engimkhonzayo awuzukufa. Esho umlungu ubasi wakhe. Wambuzisisa, wamphuzisa amanzi akwesisile. Kodwa basi ngeke uzufa. Ngegama laloNkulunkulu engimkhonzayo ngeke uze ufe. Umlungu waphila waba umqemane. Amen. Namanje khona. Amen. Lo mlungu akamkhohlwa uDlomo. Kuthe uDlomo esethathe impesheni, umlungu wayomlanda ekhaya. Wathi akakwazi ukwehlukana nomuntu ohamba noNkulunkulu. Amen.
wafika washo njalo uDlomo wafika weza kimi wathi hey baba ngenza isimanga lapha ngilokhuze uNkulunkulu kuthiwa yikwenza njalo ngibhejele umlungu ukuthi akazukufa ngicela uNkulunkulu wasekuphakame engangidomaza engafi wangafa ngempela umlungu nangu uDlomo besethatha impesheni wambiza umlungu back wasuka ekhaya wathi hayi buya ngikwazi ukwehlukana la nangu ngikhuluma nami lungile baba Nkosi ukukholwa kwakho ukusize Amen. ngoba ngokukholwa kwakho uyashumayela Amen. Ithike ingilosi njengoba kade silindile inyanga yonke akuthi uma inkosi izosivalela umhlangano sicele konke esikudingayo izosipha khona Amen. into yokuqala esicelayo ukuthi singafi sibancane Amen. yona into esicela uNkulunkulu njengoba sihlangene ngoba itheni ingilosi enicelayo uNkulunkulu uzoninika Amen. lithi mina into yokuqala esicelayo ukuthi asingafi sibancane Amen. asikhule njengoba ingilosi yasethembisa sicela Amen. uNkulunkulu asivalele ithuba kunoma ngubani okuleli bani Amen. baningi abantu lapha abagule ngendlela esimangaliso ngaze ngacabanga ukuthi hayi bahamba emhlabeni nabo abanye ade ngibabona besina silaphile ake futhi leyo Amen. ngoba sethenjiswa Amen. njengoba sicela ukuphila nje asingaguliswa izifo ezinjengomdlavuza isifo sikashukela izinso engabibikho umuntu kuleli bandla oba impumputhe Amen. oba isishosha Amen. singaguliswa inoma isiphi isifo esingagulisa noma esichronic sikhumbule ukuthi lezi zifo engizibalayo nengilosi izibali Amen. baba ifikile ingilosi yasho athi yasho lapha ngiyakhumbula ukuthi sinikela nje khona yathi zonke lezi zifo azingasibulali and I'm so proud ukuthi sekuphele 5 years manje singahambi emhlabeni sibancane ngaphandle komfana wethu singahambi nje emhlabeni sibancane sibathembe lokho Amen. ngoba hleni uNkulunkulu Amen. sibika inkosi ukuthi siyahlupheka nemndeni yethu abangawuthola umsebenzi abawuthole Amen. abathola imali encane ekusebenzeni kwabo abaqashi bayikhuphuka Amen. yenza inkosi abaqashi bethu bengasiphoqi ukuba sisebenze ngesabatha sicela inkosi ukuthi engabibikho umuntu okuleli ibandla obulawa inoma isiphi isikhali ozama ukusibulala kufe yena Amen. kunabantu abaningi abasibulala ngokusifaka izichitho sicela noma imuphi umuntu osibulala ngesichitho leso sichitho sibuyele kuye Amen. usigome engabibikho umuthi ongena kithi Amen. siyacela inkosi ukuba singadingi kanye nemndeni yethu Amen. konke okubi ongehlela umhlaba ungasehleli thina Amen. masingahlupheki nemndeni yethu Amen.
sengathi uJehova angavula inala kuwo wonke amaNazaretha kaNkulunkulu. Amen. Abanamabhizinisi akhulu. Amen. Singahambi sicela kubantu. Amen. Akube nje isimo saleli bandla ukuthi akuthi kophela u2026 sonke sibe sesineyimoto. Amen. Noma siza emhlanganeni size ngeyimoto. Mina ngangikhona ubaba ilanga esibusiso. Sasihamba ngamabhasi amandila. Wathi kusukela manje phela amabhasi amandila. Ibani neimoto zenu. Njengoba niyibona nje imoto zingakana. Zabo sisawubalilanga ngangikhona. Sebengasho nje abanye udayibo uNkulunkulu babo. Cha, zabo sisawubalilanga. Sicela Nkosi usibusisele yonke iminikelo yethu. Amen. Bonke abantwana bethu bephume kwizidakamizwa. Amen. Ngoba abantwana basephakameni uma kade silindile. Akufanele vele silinde bese sibuyele emakhaya sengathi ukulinda i-picnic. Asizile i-picnicini lapha. Size ade hlelo uNkulunkulu sizocela ukuthi uNkulunkulu mase siphathe kahle asibusise. Amen. Ukuthi konke esicelayo sikuthole. Amen. Akangabikho umuntu okuleli ibandla onosizi noma ngalonhlobo. Bengakhathazwa imimoya emibi. Bonke abantwana bakuleli ibandla abasesikoleni ababhale kahle baphasa. Amen. Basithole futhi izikole abafuna ema-university nasema-college. Ithiya ingilosi kimi angivunule ngosinela usimakade noma ngingazizwa kodwa angimsinele obongekayo. Ngingabanawo amahlobo ukufa ngikunqobe ngomgidi. Ungathini? Ungathini? Ngomsinela obongekayo
ngajabula wahlangenzela izinyembezi. Bese ngumtshelile nomfundisikazi ukuthi hayi angizosina naye futhi wavuka. Kodwa wafika wasithi wathi hambe mntu, hambe usina, vunula, hambe usina, mjabhisa usathane. Sengiyosina nje kusasa. Uma kukhona abasazokwenza amakhubalo, angazi noma bawuphumelela kanjani. Ngoba mina ngizobe ngisina mina, ngisina ney'ngilosi zasezulwini. Ngisina nobaba ilanga. Ngizosina. Ngoba uNkulunkulu uyangithanda. Hayi kancane futhi. Ukuthi uNkulunkulu uyangithanda ngaqale ngatshelwa ngo-2005. Kwafika umuntu wathi wayengasekho lo muntu. Wathi ngicelile ukuthi ngingene kulo muntu noma kungavumelekile umuntu okholile. Kodwa ngicelile ukuthi ngingene kuye ngoba bengifuna ukukhuluma nawe ngenoqobo lwami. Wathi umntanami ohlangene nabantu ofuna ukubulala. Uthi ngazi ukuthi uma engakubulala ngizoxoshwa ezulwini. Wathi kodwa into okufanele uyazi ukuthi wena akukho umuntu ongakubulala ngoba uyathandwa ezulwini. Amen. 2006 ngalele kwafika nje ingane yathi uyabizwa kulowa muzi, ngaya kulowa muzi. Kwase kukhuluma umuntu ekhuluma komunye umakoti. Wathi mntana wami engikhuluma naye. Engikhuluma kuye. Wathi mina ngangumshumayeli kababa omkhulu. Wathi ngicele kulabo abantu abahleli kule ngane ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe. Wathi ngiyakutshela ukuthi lo ntombazana ohlala uhamba naye kwakonje umakoti. Kanti ngihamba nje nalo makoti wenza sengathi uyangithanda. Ufuna ukungibulala. Hayi ukuthi ngiyangithanda ufuna indlela yokungibulala. Ngatshelwa uyisemkhulu. Hayi ukuthi ngaya ukobona. Kwavele nje kwafika ingane ngafika ngatshelwa yisomkhulu. Wathi mina ngusibani ngangumshumayeli kababa omkhulu. Ngizokutshela ukuthi lo umntanami olokhu eyisondela ku, uyabona ngangiyenhlangakazi. Wavele wafika wathi ucela ukuthi ehambe nami enhlangakazi. Ngizonqaba kanjani phela ngoba umNazaretha lo ucela ukuya enhlangakazi angihambe namuntu. Hayi ngahamba naye. Anginake lutho. Kathi lo muntu uhamba naye umbhekile. Sasibuye wayentshela ukuthi lo nkosikazi lo ntombazana lo kodwa eshadile. Wathi hayi yokumbona isondeza kuwe nje. Uthunyiwe ukuthi kubulala. Manje ngithena ngeke ukuthi endlini yami kungabulawa wena uthandwa kangaka ezulwini. Wathi uyathandwa ezulwini wena ngeke uze ufe. Ngangayi-understand lento ukuthi uchaza ukuthini. Angizange ngoba ngangalutho. Kodwa kwafika nje umuntu wathi uyathandwa ezulwini. Kwaku-2005. Kwathi ngo-2006 yafika ingilosi yazi wahlala nayo. Yafika ingilosi yazi wahlala nayo. Ngase ngibona ngale ngilosi ukuthi hawu ukuthi impela ngiyathanda ezulwini. Manje-ke ngiyathanda nezulwini. Ngiyathanda kakhulu ezulwini. Kodwa
ngifisa lolu thando lwasezulwini engithandwa ngalo ledlulisekile. Amen. Nani ngami nithande izulu. Amen. Bonke abantu abalilalelayo leli izwi engilikhulumayo bathanda izulu. Ngoba yafika ingelosi ngomhla ka-26 kuMarch 2011 yangifundela incwadi kaZakhariya. Lapha khona uNkulunkulu engitshela ukuthi laba abantu abaphambi kwakho umehluleli wabo. Niyongena ngami ezulwini. Amen. Ngoba nginifundisa indaba kaNkulunkulu. Uma ungithuka wenza yonke leyo nto leyo anginendaba wena oyikhiphayo. Kodwa mina ngitshelwe ingilosi, hayi ukuthi into engiyifundisela, ngitshelwe ingilosi, yangitshela engigcoba. Yathi izono zakho zigeziwe. Yangikhumula ingubo physically. Leli jazi ngoba ngilifakile njena, ijazi leli ngalifakwa ingilosi physically. Hayi ngilele. Nganginalana umfundisikazi. Lesi sigqoke ngeke ngisifake, ngasifakwa ingilosi. Ngingalele. Yangikhumula zonke izinto ezingcolile, yathi usofakwa lesi sigqoko. Yathi laba abantu abayokulandela bayongena ngawe ezulwini. Amen. Wena uyabahlulela. Amen. Manje ke ngiyazi ukuthi uma ngicelela isibusiso ngoba uNkulunkulu uyangithanda, ngizobusiseka. Amen. Mina njengamanje into engihlupha ukuthi laba abantu uNkosi othi angibahole bazongena nezulwini. Into engicela uNkulunkulu ngithi ngothando lwakhe ongithanda ngalo bonke laba abalizwayo izwi lami akuthi noma becelani beyithole. Amen. Uma nicela imoto niyithole. Uma nicela ukuphila niphile. Amen. Ningahlupheki. Amen. Ngoba nginikeziwe isibusiso ukuthi ngininike sona uma niziphethe kahle. Okokuqala sizobonga ukuthi kulomhlangano uNkulunkulu uhlalile nathi wahloba ngathi kwaze kwaba kasikhombisa. Uthi ubaba mkhulu idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokuthanda kwakhe useze wahloba ngabo kathathu lobu uNazaretha phambi kwamazulu onke unyaka umunye. Njengoba sihlangene yithina amaNazaretha uJehova ohloba ngawo kathathu unyaka umunye. Ngoba sesiphethe kahle. Amen. uNkulunkulu uyahloba ngathi ngoJanuwari, ngoJulayi nango-Okthoba. Amen. UDeuteronomy 16 verse 16 to 17 uJehova uthi kathathu ngonyaka bonke abesilisa bakho bayakubonakala phambi kwaJehova uNkulunkulu wakho endaweni oyikhethile. Njengoba njena uNkosazana ethi siya kuJehova ngoba uJehova uyena osimemile. Amen. Ingilosi efike yasifundisa ukuthi sicele ukuba uNkulunkulu abe nomhlangano nathi endaweni ethile. Yabe isithi uNkulunkulu unomhlangano nathi ngoba simenywe nguye. Ngomhlangano esingena ngomhlangano siba nomkhosi wesinkwa
esingenamvubelo nangomkhosi wamasonto nangomkhosi wamadokolo. Wathi uJehova amadoda angabonakali phambi kwaJehova engenalutho. Loba sinikela nje sinikela ngoba kwasho uJehova. Yilowo nalowo uyakunika njengamandla akhe. Ngokwesibusiso uJehova uNkulunkulu wakho akunike sona. Asiyenzi thina lapha into engakhulunywa nguNkulunkulu. Amen. uJehova uyazi ukuthi umthetho wobuNazaretha njengoba ungumthetho wobungcwele ulukhuni. Kodwa ubulukhuni bawo uhamba nobungcwele bawo. Ithi-ke ingilosi amaNazaretha ahamba kuqala asefisa sengathi nawo angabuya ezosina nathi, ngoba thina sifundisiwe ukuthi uma sisinele uJehova. Uthi ubaba mkhulu kulesi sihlabelelo esikade sisihlabelela idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokuthanda kwakhe. Useze wahloba ngabo kathathu lobuNazaretha phambi kwamazulu onke unyaka omunye. Inkosi uSimini.